Uthi usondela ngala kungavumi. Amen. Uthi ubheka abantwana abakujikele bonke abantu abakho. Ngiyombheka ngithokozile uJehova wensindiso wayami. Ngoba yena wenza inyawo zami zifaniswe nezendluzela kahle. Yena enamathelayo kuJehova noma emabweni noma ematsheni inamathele noma ngabe akukwazi ukuba zikho izivunguvungu khona nabazingeli. Uyazi ukuthi abazingeli bebebona inyamazana basuke bebona inyama kuthula makubese badlela. Mabezozingela ke abafuni izinja nje ezincane. Kuke kufuneke lezi eziphakeme. Nezogcala nezigijimayo. Athe qamuka nje waliwa yona ingako athi omunye umabona bulawe njengenyamazana. Ngoba uyibona nje umuntu oyingqimo aza ikekelele ukuthula makubese bandleni. Kodwa sithola indluzelakazi khona sekunjalo. Sezikhona izinto